Yahamba iminyaka ngilokhu ngime endaweni eyodwa njengayisolo. Bheka nje kumanje sengibheke ebukhehleni kodwa anginaye nje umuntu engihlekisana naye empilweni. Yazi usuku nosuku ngibuka abami abazali belahla ithemba uma kuza kubasizukulu. Ngizibuza ukuthi kanti mina ngenzeni, ngengqondo ngithatha ngibeka ngizibuza ukuthi kanti yini? Indlela engiyona noma indlela engikhafula ngayo ukushayela amagama? Noma nje izinto mina engizenzayo. Kaze ngempela mina kumele ngize ngikhafule maphi amazwi ngoba phela abaningi abesimame ngizilahla amakhahlambane kubo kodwa akukho noyedwa inhliziyo yakhe ebhakuzela kodelo. Bheka nje sengaze ngaphenduka nenhlekisa endaweni. Omama bendawo bakhipha hlabayo emlonyeni bethi kaze kwakhala nyonini kwasemaqungebeni. Awubheke ibhunga elihle kangaka lishwe iminyaka kodwa kubonakala namzamo nje ogugiso wayo inyoko. Azi nomama ongisalayo uqobo ngiyambona ukhungathe imicabango kuya wakhe amathonga ashiya wakhe umuzi namalokazana. Imicabango yekusasa elohlaselo wakho ndodana lapho embona khona ezimpohlo kungekho themba lokwanda komndeni lapho kungekho mfudumalo kwasothandweni. Yazi lokho kuyamhlukumeza emoyeni kakhulu ngangokuthi konke okusesiketini edima ekuteketikise kulandisa ngowakho ndodana ngethemba lokwenza wakho malokazana. Kodwa yazi nokho imizamo yami ungathi yize lezi ithemba lokwandiswa kwababa soze ngalahla. Izinto ngenza kathando njalo nje sinobuza kuze kuba la ngifumane ngiyosikhanda nayo wekhehla umuzi. Intombi endala ithola ithuba lokucathulisa eza kwami kwezomendo kanye nezempilo nje. Ithola injabulo ngokugono wayo umsukulo lokumbona nje ngawayo amehlo ekhula. Ningixolele nhle emnyama ngokunqamula amasinya le ndaba. Ngisaphuthuma ngasemgidini weyintombi ngapha komthiya. Kwazi bani mhlambe namuhla ngabuya ngigudlisa ucu. Kuvuka ithemba kwabakithi nakimi lokwanda komndeni ogamdani.